Kuyenzeka ke kuthina abantu abamnyama especially thina esemalokishini uthola ukuthi umama unedemon lokuqoma kodwa umzimba usavuma bese seqoma ngeingane zakhe ubuyena orecommend abafana aba right einganeni zakhe ave right ke lo mfana wakho uba kumlethela ekhaya ngimbona wena boy ke uba ukukhuleka nje la ekhaya ngisho ngingekho ubona idemon likumama wala ekhaya uyena ushiswa igazi lomqomo athi wena mfana ufika isoka la ekhaya selingena ngomnyango lingena eback liyophuma efront uma kunemicimbi lona elibambe imbuzi sekuyisiwe wona sala ekhaya kuvuma umama wala ekhaya kubole salikwazi kubole kwasana la ekhaya wonke ukubolo ongasaziwe ezweni kwenziwa kulomuzi lo fika uma khona makunemicimbi uyena ofihlela ingane zakhe utshwala abantwana bamlaba bayithanda kabi isavana izingane zifike nehappy ani ngizwise ufuna ukubheba ngisho ipipe nezingane bheba elifike nesoka lengane la ekhaya akhwehlele kumnandi kodwa ukuthi kuyahilana ukubola kwezwe libole kwazi ukabola ngisho miningi imizi engenabo abazali enabantu abadala abashela izindlu abashera amakhaya nezingane yonke into ebolile yenziwa la ekhaya bethi bazama othisha esikoleni bethi ifuna ingene unini olwayo iphathe wena le phone yathengwa yimina ngoba akamdaka uyingane kwayena uyafana nezingane ulwela ukuthi kiyisoka la hayi bona abantu bami nje angifundi wena boy la ekhaya ungawufuna ukuphatheke kahle angifuni ukufana nabanye abazali mina into yakudala abashawa isikhathi esho yena efuna ukuvuna into ebolile lifika uthatha umfana la ekhaya ucindezelwa ngoba akasebenzi sefoselekile ke manje ukujwayelana namasoko engane la ekhaya ngoba yena akasebenzi hey ma ukhaya njalo ufike ihampunze edle emini yonke into ebolile yenziwa la ekhaya isalukazi la ekhaya athi hayi boy akekho umbalo usayidropeni ungahlala nami la umlinde ukuphethe kahle kodwa umbalo uba ungifonela ngiyamazi lo mntana wami uyahlupha usho umama obolile musahana ukubola niphane ngeingane zeni emjulweni ingakho ingane eziningi zibulawa abafana ngoba konakala ekhanda kubazali yabona ngithi mina uma uyindoda ungasuki ebukhoneni beingane zakho ngoba konakala nje amakhosikazi ayayona yonke lento ayihliphiza ayishonise phansi izingane ezinhlanhlatha nje zivunyelwa wonina ingakho usubona yonke into eyihlaza umuntu esifazana ofuna ukuhamba engambethe enqunu ekaleka umzimba wakhe akwenze thina ake sibuki kubo ngokuhamba kwakhe engambethe leli khalo uphuma emzini ophethwe ingane endala enezingane kwayona ngoba kubukhona umzali ngabe ubonisile ukuthi akwenziwa lokhu kuyenziwa lokhu yekani ukufuna ukuba bahle ingane enzeni ngezinto eziyihlazo ngoba nibulala isociety hey sasiphila isikhathi esibi lamakhosikazi ayingane.